Thathela ithuba ma-Afrika amahle asemzansi ngibingelele ngokanonamathela injobo zamadoda kuze kusamadoda eziqhuthulula ngiyimoyeboze lapho ensuze lathi ngaphesheya umhlathi uze labona ngokamqumbi kahle lasidla ihlobo ukudla odala kusibangela isilungulela anodange edomele omningiza kaMpekwane abadele isidongo badla umlenze ompangazitha omnyaka yaka onodange ngiyanibingelela emini yanamhlanje okuwusuku olukhulu kuzo zonke impilo zethu okuwusuku lokuqala lonyaka uMasingana sibonga uNkulunkulu sesithwalile sibonga uJehova usesithwalile sibonga uThixo usesithwalile wazosibeka enyakeni omusha iboneke kubalekile ukuthi ke ngidlulise izilokothe noma umbiko omuhle nje kuzo zonke izakhamizi zaseNingizimu Afrika ikakhulukazi amakholwa ongaba amaKristu ngaba amaMuslim amaHindu amaBaha'i Judaism abakaKrishna ngokuhlukahlukana babingelele egameni elikhulu egameni elihle egameni elingcwele elikaShembe ngiqala kumqalo wendlela ngize kwilanga lamalanga ngize kwinyanga yezulu ngize uThimbo lenkosazane ngiphethe khona lapha sikhona unyazi lwezulu kuyisibusiso kimi njengomntwana webandla lamaNazaretha oyenzalo nokukhuliswe ngenkolo yobuNazaretha ozalwa umfundisi uMahaye okhuliswe kulokhu kukholwa ecelwe khona singatholakali sibaningi kodwa ke ngibona kubalekile ukuba ngichaze lokhu nje kaFiphi ngenzela ukuthi siqondane kahle ngiyabonga ke ngidlulisa ilokotho salonyaka esoqala wa2021 ilokotho zami ngiqala ukuba ngibonge umqashi kuPhesana ngibonge ungqongqoshe wezemfundo lapha kwaZulu-Natal imhlonishwa ukwazi kwenkosi Mshengu nenhloko umnyango uDokotela uVusimuzi Enoch Nzama abangiphe ithuba lokuba ngikwazi ukuba ngisebenzele lesi sizwe abangiphe ithuba ukuthi ngikwazi ukondla umndeni wami abanginike ithuba lokuthi ngidlale ubuchopho usuku nomini ngisebenzele isizwe ngibabonga kakhulu umnyango wezemfundo lesifundazwe ngibonga iphathimandla zawo zonke kuze kufika ema-district nama-secretary nezikole ngibonga abafundi balesi sifundazwe abanginike ithuba lokuba ngisebenze nabo noma ngibasebenzele impilo yami yonke akaze kusebenze kunye ngale kumfundi ngidlulisa-ke ukubonga nezilokotho ezinhle zalonyaka ka-2021 ngikephethe ngingadlulisanga futhi ukubonga oPhozini FM isikhondlakhondla somsakazo lapho kwaZulu-Natal sabona kubalulekile ukuba ngaba i-contributor ohlelweni idlalelo zamaNazaretha noma-ke itendi lomcimbi olushayela insizwe esisebenza kahle nayo yakwamacengwane ubheka abakubo odumene ka-BK Mchuno ngiyabonga mfowethu ukuphathana kahle kulolu hlelo oseludumela ondebezwayo umhlaba wonke ludume ngona umuzwa wamaHayi makude liqhuzula yonke into ongeyona wamaHayi eqhuzuleni siyabonga elingazisa imiqondo yengaza abantu umuzwa wamaHayi wayengaza ngiyabonga baba ngibonge ekhaya elikhulu ebuhleni bamaNazaretha lapho ngiguqa khona nalapho ngithatha khona imithandazo nakho konke lapho umoya ongcwele nguthatha khona lapho ingane ngaphakathi kimi ngivuselela khona ngaso sonke isikhathi ngibonge insizweni sesisombululo sembene zonke ufaka abavangeli nekomiti eliphethe eliholo umfoka Sikhindi ngiyabonga kakhulu ngibonge izimvu engiyingxenye yazo ehlale njalo zinilekelela kuyisiqhingi lapho nezinyithabuchopho ezihlangana khona zebandla lamaNazaretha esichitha ubuchopho ngibenge inabasho ubuholi bayo bonke ukulekelelana kunonyaka ey'ntweni esizenzele ndawonye sahamba sawufika enkandla lapho sifike salontsha khona koqala nqa
intsha yebandla labaNazaretha. Ngibonge naThesa ikhathe eziningi ebengimema ezindaweni ezithile ukuba ngiyolekelela ngolwazi nami ngithola ulwazi. Ngingeshiye ngaphandle sengiphetha ma-Afrika amahle impica abadala isifo lesi okuthiwa i-COVID. Ngilapha nje ngiyezesho ukuthi ngiyasanitizer ngifaka ama-mask, kuwashana izandla, kwenziwa konke ne-social distancing. Noma ngisekhaya kodwa qiniseka ukuthi i-social distance ihlale ikhona isifo sisekhona kuze kuba uNkulunkulu uyasinqoba. Ngoba kukho kwasinqoba ngale kaNkulunkulu oyophosa science, oyopha abakwa-health, apho othisha, apho ingcita kuchopho, apho nabefundisi bonke uNkulunkulu amandla okusikhulekela lesi sifo. Lesi sifo sibadinga bonke abantu. Lesi sifo sidinga wonke umuntu obabambe iqhaza. Kodwa eqhulwini sibeke unyazi, sibeke uNkulunkulu ophezulu konke, sibeke uJehova ukuba sithwale anqobe lelo bhubhane, ayenza ukuba sikhiphe lobuchopho okungenza ukuba silinqobe lelo bhubhane. Ngalamazwi amafiphi-ke nginifisela lo nyaka uba ube muhle. uNkulunkulu awenza umqondo wenu ukwazi ukulwa nezinto eziningi ezikhuluma ngalesi sifo, nezinto eziningi ezizama ukuba ziconfuse imiqondo yabantu, sikhiphe izinto eziningi othi uma uyicwaninga thina sicwaninga sibone ukuthi hayi lezi zikhishwa izifo zicwaningiwe ukuze idukise imiqondo yabantu, abantu bafe babhubhe ngoba uyafa ubulawe isifo ngenxa yovalo nangakho konke. Kodwa sicela abantu baqhubeke bayivikele. Sicela abantu bathembele emigomeni ebekwe uhulumeni ukuba siyilandele ngoba ngalo le migomo ngeke sikwazi ukuphila. Silandele imigomo esiyithole kubaba ebuhleni babaNazaretha uNyazi lwezulu ukuba sihlale siyivikele, sihlale emakhaya. Namhlanje nje ngabe sekumdedela, siyile nakumdedele ngoba sihlonipha lelo zwi ukuthi asiziprotecte. uNkulunkulu wethu uyafisa ukuba sihlale sivikelekile. Sengiyakhumbula ukuthi noSathane ngokomlingo weKristu ngelingana umwalela entabeni wasethi akayiphose iy'ngelosi zizombamba uma ngabe ngempela uNkulunkulu. Ngakho-ke singamlingi uNkulunkulu nathi ngalesi sifo, singabalingi ababhishobhu, ama-archbishop, opastor, abafundisi bamabandla ethu onke ngokwehlukahlukana, abangabapriest njalo njalo, opastor. Singabalingi ngokuthi athi umuntu angezukuzivikela lesi sifo, ngifake imask, ngisanitizer, ngenze lutho. uNkulunkulu khona ngoba uyofana impela ubulawe yikho lokho udulinga uNkulunkulu usumenza isidlalo sakho. Ungabe uyilinga inkosi uNkulunkulu wakho, ungazenzeli futhi ithixo zabanye uNkulunkulu uyedwa. Ilona sothi amasamba lapha uJehova simbone ngale kwethuna. Angibongele ama-Afrika, angibongele kakhulu, nginifisela konke okuhle nina nemindeni yenu. Ngiyabonga nasemndenini wami wakwamahayo, ngiyabonga kwi-support abanginike yona. Ngeke ngibale ngabanye kodwa ngifisa ukuyibongela. Ngiyabonga kakhulu. Amen.